Ma uvele uhloseni vele njengoba ungifela nabo. Ngihlose ukukuvalela mina. Ungibangela Ungasibuzi. umsindo nje la ekhaya. Ubangela umsindo wena. Wena ubangela umsindo wena. Yeah, bafuna Ubangela umsindo. Uyazethemba ndoda. Hayi nomsindo. Cha mina ngibangela umsindo. Nomsindo baba. Kade. Awuphinde lethe isho baba. Bafuna ngithi nisuka la nisuka khona bafuna nizongithukela ekhaya. Ho. Bafu. Do your job, enza umsebenzi wakho. Enza umsebenzi wakho. Bafo, yini manje kwenzakalani manje? Iyadelela Yini le manje? ngane wemali. Ifuna Ubuye ukushawa. Iwaphi nami manje? Futhi ayisafuni Yini ngisho manje? isitshalo. Mama wenza lento enzama, ma wenza lento enzama. Wena uzovalelwa wena, Ngibizela abantu. uzovalelwa wena. Yini manje? Sizama ucela ukunika nje isikhashana. Ubuye naye. A few moments later. Gelungu. How? Yes. How do you feel? Uzizwa unjani? Hayi. Eh? Hayi bafo kusafana kuqala. Akusafani nakuqala. Yeah. That's good. Ngiyakuthanda lokho. Yeah, ake ngisondele. Noma ngisondele noma ngiqhele ufuna ngenze njani? Hayi bafo. Hayi. Ngiqhele ngisondele. Hayi bafo anginankinga. mina Akunankinga? nawe. Hayi. Lutho. Okay. Siyaqeda udaba manje. Yebo angicathi izolunga. Ithi sulubu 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 sithela ngomjuluko. Yebo. Musukhala. Wena uyifaka emanyaleni, wena uyifaka emasembeni, angithi? Yebo umama No, khuluma into engingi kwenzakalani? Sifuna ukukhuluma manje wena ubutshe ukuthi mina ngizelana ngoba yabona mina uma ngifike nalo, so ngafikile nomuntu okudlala, uyangizwa? Yebo hayi bhuti. Thank you boy. Yabo? Mina ngifuna ungitshela into eyodwa wengane yami. Ngitshela into eyodwa ukuthi imoto yami izosebenza nini. Thanks bafo ngiyabonga. Ngizokwazi ma ukukhokhela imali yakho. Nini? Iqiniso- Nini? Okay, yeah, okay, ngifuna singene lapha. Bengisancoma igada lami. Liyawushaya umsebenzi. Mangithi adlala so singadlali. I have one dog. If usunginika inkinga, I'll organize two. If you need Hayi, another one, Hayi, mina no. wesithathu ngisuke ngingasancengi-ke lapha, ngizwa? hayi lutho. Uyangithola? Yebo, Okay. ngikuzwa kahle. Mfowethu, uyilungisa nini imoto kamama? Hayi kuzobonakala bafo inkinga kusanzima okwamanje eqinisweni bengingayi. Sula umjuluko bafo, sula umjuluko, sula umjuluko uyasiconsisela, sula umjuluko.